They actually have confirmed that they've been using one of your mutis. No, athi umtolikela kezwa. Lalela la mina Isingisi ngiyasazi mina ngiyona inyanga engafundi engazongijwayela kabi. Lalela mnumzana lalela. Umlungu uthi wena uthakatha abantu. Hey, lalela la nikeza yena umlungu lo mina ngafunda mina e-university. Nangu umlungu ufuna ukukhuluma nawe. Uthi umlungu Now these two patients been using your mutis called Isibushe and Inganezolala Nini. Okay. Umlungu uthi uthakatha abantu ngesibushe uyezwa? Hey, lalela la wena ungazongitolikela ngisona isiphukuphuku mina ngiyamuzwa leyo nto leyo. Qhubeka mlungu. Now, do you agree that Isibushe and Inganezolala Nini is your muti? Uyavuma yini ukuthi wena umthakathi? Lalela umthakathi osandwenzani mina ngithakathi mina ngiyalapha mina. Ngivusa induku zene engavuki. Okay, you joking about induku, right? Who you want to beat up? Uthi umlungu ucela ukuthi uzoshaya abantu. I don't need any explanation from a second party. Uthi futhi umlungu wena akusesiyo lebe sikhuluma nawe eqaleni uyiqoki. Phutha ke lapho. Uthi mina unhlahlacele. Uthi umlungu uswitchboard wenyanga ni wena. Hayi ngaze bo switchboard kodwa ngisathi uthi wenza iphutha uyena unhlahla lwade ekhuluma eqaleni. Uthi umlungu kuwe. Hayi woza usukutolika. Uthi umlungu kuwe mana phela umsebenzi wami lo ufuna ungiphuca ni. Othi ngikhulume naye lo baba. Nibangaki kanti uthi umlungu nibangaki kanti? Nonsense. Noma sikaba u10 kodwa ngitshela into eyi1. Uthi umlungu sicela ukukhuluma nomuntu wangempela hayi fake. Hayi fake le khulumayo. Wena uyifake wena kusho umlungu. Lana ke ngixoxela into ongayazi. Imithi yami ithi yonke itestiwe laboratory. Khuluma naye mlungu nangu sesedele. Okay, Mr. Cele.